Nina bakambombosho umnyamanazi indaba ze1KZNTV nifundela uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazo ke zona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Kayikhohlakali Elabulawa Nomngani kuxwayiswa bakamatukuletsheni ngokuzibulala kanti seyinkinga eyokudla okwedlulelwe isikhathi. Sanimukelene nabendloveni amandla kwindaba zethu ze1KZNTV. Bekungasekuqaleni kwenyanga uNcwaba nonyaka ngesikhathi ke kuvela imibiko yokuthunjwa kweyephoyisa ukhuleka Ntinga elalisebenzela ke station samaphoyisa eMbonambi kanye nomngani wakhe uMpendulo Mdluli emzini wakhe kwesakamthethwa empangeni enyakatho nelikaMthaniya. Labo baze batholakala ngakusasa ke isidumbu sikaNtinga silahlwe ngaso 7 loMfula uMsunduzi kanti uMdluli yena watholakala enamanxeba okulimala washonela endleleni yesibhedlela. Kwabe ke sekuboshwa unkosikazi kaNtinga nayo yiphoyisa kanye ke nenkabi. Namuhla sitha sikuthathe sikubeka ngokwenzeka kanjalo nokwaqhubeka enkantolo ngaleli icala. Bekusekuqaleni ke kwenyanga uNcwaba ngesikhathi warrant officer Ntinga nomngani wakhe uMpendulo Mdluli bebulawa kuzokhumbuleka ukuthi ke iphoyisa ukhuleka Ntinga kanye noMpendulo Mdluli bathunjwe izigebengu besemzini kaNtinga kwaMbonambi kwesakamthethwa zahamba nabo. Isidumbu sikaNtinga sabe sesitholakala ngaso 7 loMfula uMsunduzi sidutshuliwe ngosuku lwangakusasa. Umngani wakhe yena uMdluli kwabika ukuthi ke ngalesi sikhathi behamba endleleni izigebengu zamkhipha imoto ehamba nokwenza kwalimala kanzima wabeke sedlulisela esibhedlela nalapho ke adlulela khona ngenxa yokulimala. Akuphelanga ke isikhathi esingakanani kwabeke sekuboshwa inkosikazi yaliphoyisa nayo ke eyayiyiphoyisa uNtomzodwa Ntinga kanye ke nenkabi uSamkelo Mpanza babeke sebevela enkantolo kaMantshi asempangeni ukuyofaka izicelo zebhayili. Belile abasolwa ababili lapha nenkantolo kaMantshi yakwaMbonambi izolo babhekene ke necala lokubulawa kwephoyisa uwarrant officer Ntinga obestation ekhona lapha na endaweni estation sakwaMbonambi. Uwarrant officer uNtinga wabulawa ngoLesibili lapho kwagasela khona abalisa ababili emzini wakhe bafika ke bambopha bamphuca ibhamu kanye nonkosikazi wakhe oyiphoyisa osejike waba umsolwa kuleli cala. Babe sebehamba naye ke kanye nomunye wesilisa waye isivakashi ababe sebemkhipha ke imoto ihamba endleleni baqhubeka ke nomfokaNtinga baze bayombulalela emfuleni uMsunduzi. Uphiko lamaHawksiko olizenzela Richards Bay lube selinikezwa ke leli dokodo lahamba ke lenza ke uphenyo lasebenza ke nalwe King Cetshwayo District Task Team kanye namaphoyisa ophiko leFlying Squad neTRT wasempangeni kwaze kwaba ukuthi ke bayaboshwa abasolwa laba ababili. Ukuboshwa kokuqala kulidela ukuthi kuboshwe owesibili. Inkantolo ke ibabuyisele itokisini kwaba ukuthi icala labo lizoqhubeka ngoLesibili lapha bazofika khona nabameli babo noma befake isicelo sokumelwa abameli bakwa-legal aid. Ngesikhathi ke kusenkantolo umndeni wakaNtinga wakuveza ukuthi ke ukhungathekile ukuthi kanti umkhubu sekhaya njengoba unkosikazi kaNtinga kunguyena komsolo oqavile kuleli icala. uNtinga uNkosinathi Ntinga kanye noMpendulo wakwaMdluli bathunjwe ekhaya kwaNtinga behleli beyiphumulele kahle. Babona sekungena abantu babakhomba ngezibhamu babathatha bahamba nabo. Sasazi ukuthi kwakwenzeka leni. Kodwa siyabonga kakhulu emaphoyiseni. Amaphoyisa agijima cishe ubusuku bonke. Ngo-1 ebusuku seza ukuthi khona semphethe ngezandla. Owasilekelela ngoba lithe lishona ilanga elilandelayo base befika sebecela unkosikazi kaNtinga ukuthi naye bacela ukuthi ke bahambe naye bayombuza imibuzo ngoba ungathi uyathinteka kulokho. Sasimangeleke njengomndeni wakaNtinga ukuthi uNtinga ubulewe ngezibhamu ezaphuma ngefastela ekhaya kwaNtinga zabo bobabili zomsebenzi. Kusho ukuthi wenza sure ukuthi singabi khona isibhamu esikhona endlini. Wayinika igebengu zabulala ngazo uNtinga. Lokho sikuthatha phi na sekushiwo ilo wabanjwa kuqala osecula yonke into. Baze bamletha ngisho ekhaya amaphoyisa esezo bakhombisa ukuthi benza kanjani. Kwavela ukuthi banquma ucingo ekhoneni
bangena bahamba bonke nabasikhombisa wasikhomba nefastela bamukela ngazi zibhamu zombili uthi benze babe nesiqiniseko sokuthi asikho isibhamu esendlini babathumba ke babashaya ngazi ibhamu ubhlungu umfana kaMdluli mabe wela umfule ekuthiwa umsunduzi watholakala elahlwe lapho eneyingozi ekhanda ezingaziwa waphuthunyiswa ikliniki yamphuthumisa eNgwelezane esibhedlela iNgwelezane yamphuthumisa eThekwini ngeshwa yahamba ingane yethu leya lapha endaweni ebidumeka ngendlela exakile ngenxa ye-keyboard eyishaya. Ngasikhathi abasolwa bevelile enkantolo yaseMpangeni amalungu omphakathi asendaweni yakwesakamthethwa ayephumeke ngomningi uzokweseka imindeni yalabo ababulewe kanti ke nezinhlangano ezizimele noma ke zingathatha inzuzo ezilwisana ke ne-GBV nazo ke ezazisho ngalizilinye ukuthi ke abasolwa bengayitholi ibheyili. Unkosikazi ka-warrant officer Ntinga uyathinteka la. Kusolakala futhi ukuthi uyena wakhipha ibhamu ekuyibhamu zomsebenzi sakhe nesika warrant officer eyinika zona kigila mkhuba. So thina sila ukuzothi siyaphikisana nokuthi inkantolo ayibadedele ngaphandle ngebheni. iGBV ngakho ke umthetho awusebenze ngendlela vele kufanele usebenze ngawo. Siyakuvuma futhi ukuthi everyone is innocent until proven guilty by inkantolo. Kodwa simekuthenini uma sikwazi ukwenza ama march a peaceful uma kubulewe umuntu wesifazane namanje sizosho njalo. Now uma sibuka ke manje uAnsa uMdluli we are saying no to senseless killing. Why engangena indawo because siyakuthola ukuthi uwarrant officer Ntinga wayesewubizile ngisho umndeni ukuzobabikela ukuthi umama khona umkhuba sewugilile la ekhaya ucela ukuthi bazokhuluma. Kodwa manje ngoba wayekhona uAnsa usethola esedlule emhlabeni ngendlela engekho. Therefore la sizothi sicela bangadedelwa ngebhail inkantolo. Uphiwe uMathenjwa ongummeli aphinde ke alele amalungelo amadoda ubhekelele kakhulu ke ukumela amalungelo abantu besilisa uthi ke umthethosisekelo uthi sonke ke siyalingana ngaphambi komthetho. Uma singabuka umthetho sisekelo yethu umile unjengobunjalo sonke siyalingana ngaphambi komthetho. Uze uthi section 9 oyibill of rights wethu akekho umuntu ekufanele abandlululwe ngenxa yobulili okusho ukuthi amalungelo omuntu wesilisa ayalingana namalungelo omuntu wesifazane. Now siyasibuke ke si Mathenjwa attorneys namanye ama organizations esizama ukulekelela abantu besilisa ukuthi bangaka abantu besilisa bezayo enkantolo uma bebulalelwa impahla yabo abantu besifazane. Bangaka abantu besilisa bezayo enkantolo uma beapply lama protection order because kwayena warrant officer Ntinga siyathola ukuthi ngathi waye apply le protection order kodwa abanakekeleki. So izinto ezifana nalezo ukuthi sibe khona ukuqinisekisa ukuthi abantu besilisa nabo bayathola usizo nanokuthi bayalingana phambi kwengalo yomthetho kuyalekelela kakhulu. Lesi senzo saxakwa kakhulu ngesihlaka sobuholi ezahlukene zomphakathi. Ikhuza kakhulu umhlola mfowethu lana sishaqekile nje kakhulu isenzo esenzekile emphakathini esisiqalayo into ebesiyigcina ngokuyizwa ko TV kodwa mayibona yenzeka sishaqe kakhulu nje ukubona nomphakathi uphumile umuntu uyifakile support kakhulu nakube nje kumemezeleke late ngoba umuntu belokho ezama isimo samabhasi sabona ke sangangizamile futhi ibhasi ngabe ukuthi abantu baningi ekuqaleni sisembonambi lahlehla sathi la liya khona icala siyophelela khona ngoba umphakathi uzimisela ukuthi benze ubulungiswa kulokho ngoba into eyenzekayo lezi zinto zithi mazenzeka zenzeka kwabesifazane ukubona kusukuma wonke umuntu kodwa ke siyabona abesifazane baphumile namhlanje nabo kuzosho ukuthi nawo amadoda awavikeleke angabulawa amadoda sikhona asiphumile. Leli cala labe ke selibuyela futhi enkantolo umsolwa wokuqala okungunkosikazi wephoyisa kwistatement sakhe wabesezivumela ngokwako ukuthi uyena wabeka izibhamu. Umsolwa wokuqala unkosikazi wephoyisa kanye nenkabi okungumsolwa wesibili banqatshelwa ibheyili. Umsolwa wesithathu waphenduka ufakazi wombuso kanti kumsolwa wesine yena futhi okusolakala ukuthi ke wayenobudlelwano bezothanda nonkosikazi wephoyisa namanje ke usagcwele amathafa akakaboshwa amaphoyisa asalandela umkhondo wakhe. Uthi ke bafowethu inkantolo siyawucela ukuthi isenzele ubulungiswa ukuze mhlambe zehle lezehlakalwe ingaka zokubulawa kwabantu umuntu mezwa nje zonke umuntu bese yambulala nje kalula ngoba azi ukuthi uzophunyula
so kona ngafishane nje ngathi cha sijabule ngendlela ekuqhutshekwe ngayo njengamanje ngestatement esitholile kubukeka leli cala lisazodonsa isikhathi eside njengoba ke namanje isinqumo senkantolo singakaphumi. Lezi ke izindaba ze1KZNTV nginguSamgeliswe Nqulunga ngiseRichards Bay. Njengoba sesisemaphethelweni onyaka wonke amehla sethe injoku imphumela kamatikuletsheni ezophuma ngomasingana sekuvamile ukuba ke ukuphuma kwale mphumela kuze nezigameko ezishaqisayo lapho ke kubonakala khona abanye babafundi akade bebhala ke ivivinyo zabo bethatha impilo yabo ngenxa ngaphumeleli kulezo ivivinyo. Ngenxa ke lezi zigameko ithimba lezindaba le1KZNTV libe nengxoxo nomeluleki kwezengqondo ngendlela abafundi abangabhekana ngayo nanoma yilophi kuhlobo lwemphumela abazoyithola. Njengoba kulindele ukuthi kuphume imphumela kamatikuletsheni mhla zi-19 kumasingana ngonyaka ozayo, kuningi okubhekekile njengoba abanye basuke bekikiza bejabulela imphumela esuke ihambe ngendlela abafisa ngayo, kanti abanye basuke beseyinhlungwini zokungaphumeleli nokuthi ke kwesinye isikhathi kugcina sekuholele ekutheni bethathe impilo yabo. Umbali Mthembu Menza ongumeluleki kwezengqondo uchaza kabanzi ngokwenzeka emqondo nomfundi osuke lindele imphumela. Kunento esibiza ngokuthi i-social pressure. Lapho esithola khona ukuthi usuke usethela ama-goals and according to iquqaba ohambisana nalo okusho ukuthi ulindele nawe ukuthi ungasali ngemuva. So abantu abaningi kuleso sigaba basuke bezosafarisha from fear of failure. Uma sibheka kahle kahle nje when it comes to ama results ka matric or even any goal empilweni onayo, if kuukuthi uzisethele usikalela ukuthi ngalesikhathi fanele ngibe sengiachieve into ethile, wonke umuntu mangabe engakhona ukuachieve leyo nto uzobhekana nesimo sokuthi usefila disappointed, usezizwa ephatheke kabi, usezizwa demotivated, uzizwa futhi ngazathi yonke into isimile, it's the end of the world. So uma sikhuluma ngama matriculants at this point, sikhuluma ngabantu asebeyikalela ukuthi ngilindela ama results next year, mhlambe iplan elokuthi ngiqhubeke ngiye kwivarsity ku TVET koma college. Now i-pressure izoba sekutheni one kune goal umuntu asethele yona, if ingafezeki uba disappointed uphatheka kabi. But again there is that social pressure yokuthi iquqabe engihambisana nalo liya phambili, if ngingakhonanga mina ukuphumelela then sengisala ngemuva. Two, i-society, umndeni uzothini. So you feel a fear of failure, a fear of what other people will say about leso simo. Umthembu Menza ube eseluleka abafundi ngendlela abangazilungiselela ngayo ukubhekana noma yiluphi uhlobo lwemphumela abangahle beyithole. So how do we prepare ourselves for failure? Sithi ke obviously you don't set a standard to fail, but prepare wenze sure ukuthi ngizophasa. Let's say ke kwenzeke isigameko sokuthi ungakhoni ukuthi ureache leyo goal oyisethele yona. One way of dealing with it is, yes, kuzokwenzeka silindele ukuthi kuzoba naleyo sense of loss. Uphatheke kabuhlungu, ukhale, okubalekile ukuthi ungaziqinisi. Zivumele ukuthi uyizwe leyo mizwa, but what is important is ungazivalele khoneni. Kube nabantu aba around you, for example ifamily or abantu abathembayo ongakwazi ke manje ukuconfide kubona, ukhulume nabo ukuze phela uzodila naleyo difficulty obhekane nayo. Two, it's to also remind yourself ukuthi kuyenzeka empilweni ukuthi ungayifulfill igoal kulesikhathi, but akusho ukuthi it's the end of the world. In as much as kubhlungu, but kusakhona enye chance yokuthi uqhubeke uzilungiselele ukuthi leyo goal ifulfilleke. Ezindabeni ze1KZNTV kubeka umqondisi Miyeni ngesempangeni. Ake sithi shelele etolweni besilo sobuye sibuye nezinye zindaba.
Asibonge siphinde sinamukele ukuthi nisahleli nathi kwindaba ze1KZNTV. Nazo ihlokwana zethu kwizona ehamba phambili namuhla. Kayikhohlakali eyabulawa Nomngani kuxwayiswa abakamatikuletsheni ngokuzibulala kanti seyinkinga eyokudla okwedlulelwe isikhathi. Phakathi kwezihambe phambili ngonyaka owedluli igameko zokudlula emhlabeni kwabantwana ngenxa yokudla okungalungile noma sekwedlulelwe isikhathi ziyezadloba kakhulu. Lokhu kuphoqa ukuba keqiniswe umkhankaso wokugasela ngazelele bane izitolo zabo kufika kuleli kanye nezinkulu ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi impahla edayiswayo ikulungele futhi kayikho imigomo ephulwayo. Thamela lesiqephu kesohlelo olukhethekile embukeli ngalolu daba. Lushiye kukhalwa udaba lokudayiswa kwempahla engekho esimeni ezitolo kuleli kuhlanganisa ezabo kufika esinye isigameko esomndeni wasemthwalume iziko lezindaba elibeke kabanzi ngalo olahlekelwe umntwana wabo kulandela ukuphuza impushana yokudambisa izinhlungu kwazise wabe ephethwe yikhanda. Sithe sathi sibheka lelo nyonga ngoba kwangazi ukuthi into eshile kahle sayitshena ukuthi njoba kuyinto eshile kuzoba into mhlawumbe ezobuye ibuze yini iphele. Sekusuka kwakwakheka amapanyazana nawo futhi sabone ngazuthi hayi amapanyazana ngathena azobuye mhlawumbe aqhuma phele. Kanti ngesikhathi sinake lo mlenze kuzonyuka ngengalo ingala sinakile thina. Engalweni ke kwasekonakele kakhulu ngoba sabona khona ngoba sekubhidlika ubuvu. Wakhala umntwana wayesengibizele eceleni udokotela wathi udokotela ayikho into abazoyenza lo mntwana uselinde usuku lakhe lokufa. Lesigameko singezinye zeziningi ezenzeke ezindaweni ezahlukene kuleli kubalwa nesase Eastern Cape lapho abafundi ababalelwa ku-19 baphuthunyiswa ezibhedlela bekhala ngezisu. Kagcinanga lapho njengoba naseGoli kushone abafundi ababili nokusolakala ukuthi babethenge amakhekhe esitolo sabo kufika endaweni. Njengemizamo yokuvikela umphakathi kokuthengayo izinhlaka ezahlukene ziqhubha imikhankaso yokugasela ngazelele bane kulezi izitolo. Why are you selling things like this now? When was this manufactured? See, it's a problem. No manufacturing, no expiry dates. And these are for children. See, children eat these things. This one, before 3 days coming. No, but it must have a manufacturing date and expiry date. And also, yes, these products, these are consumed by children, right? Yeah. Children are consuming these things. Where is the manufacturing date and expiry date? No. When a child takes this thing and go eat, we don't see a manufacturing date here, an expiry date. Okay. Everything that you purchase must have a manufacturing and expiry date. Don't tell us about the carton. Yeah. Must have a proper manufacturing and expiry date. So you mustn't sell things like this. And these things are consumed by children. You know? It's not right. It's not right. Same. Okay. So you're gonna have to take this thing off your shelf. Where's more of these things? Where's more? Huh? Yeah, so don't sell these things. You can't. Where's health? Health should condemn it. Yeah. This is unacceptable. Let me call you. This is unacceptable. Let me call them. This is kweminye imikhankaso yokugasela kulezi izitolo iziko lezindaba lakhuluma nomunye umnikazi waso ongokufika kuleli nowaqinisekisa ukuthi kwesakhe isitolo uqashe umuntu ohlola izimpahla inyanga nenyanga ukuze ke babe nesiqiniseko sokuthi ke zisesimeni sokudayiswa. Yeah, I'm checking, but for every month, I'm checking, and then I'll get for someone's, and then check for me stuff, every stuff. And then after that, I want to clean nice. I'll do like that. Yeah, because I don't want for mistake for people. I don't want for people for fight. Yeah, I want to for safety for everything. Yeah, but this thing I don't know, but I'm told you that it's getting some guys for check inside. But I'm saving customer here. For these people, I don't know how to do. Can I left it? But I'm checking even myself before I started.
so I'll keep it for another ones. This one, how to gonna left it, I don't know. This is for mistake. Yize kunjalo kulomkhankaso kwatholakala izinto ezingekho esimeni. Manufacturing date is 2022. Expired date best before 1709. What month are we? What month are we? October. Yeah. So please take this from the shop. I don't know how to gonna left this thing. I'll take out everything before yesterday. Nakuba izikhalo zivame ukuqhamuka ngezitolo zabo kufika kuleli umndeni waselokishini uMashe eThekwini uphumela obala ngokugula kwamalungu awo amahlanu kwazi ke kwadlula emhlabeni nosana kulandela ukudla isidlo esabe sinopholoni othenge kwesinye sezitolo ezinkulu enxanxatheleni ezitolo iBridge City. Uyise wosana ulandisa kabanzi ngalokhu. Kunopholoni wakhona engijwayele ukuthenga lokho ku2 kg waka Thompson Family Value. Nguthenga ngoba kunesidingo sawo kumina ngoba ngiyakwazi ukuhlukanisa kabili ngoba umkhulu ungiyele ngapha nangapha. So lo pholoni ungidalela inkinga kakhulu empilweni yami ngoba ngomhla ka16 kuwona August ku2023 lo suku angisoze ngalikhohlwa laba nightmare la ngivuka khona noma lithi qhubeka usuku lami bonke abantu engibathandayo nengikholela kubona basesibhedlela. Only to find ukuthi yonke lento inama common symptoms ngokusho kwadokotela waselindelana eclinic. So sawudabula ke la sibona khona ukuthi wonakele kakhulu. Must check i-date uthi wona uthi u-expire next year u2024. So ngiyabuyela khona ngathola imanager yakho eBridge City kaShoprite David Kwabe wangitshela ukuthi unfortunately ngangisize ngalutho ngaphandle kokubhala i-email. Emva kwalokho ngabuyela ekhaya ngimiserable umndeni omaqhubeka wagula kwaze kwaba serious. Ngikhuluma nje undodakazi omncane uhambile emhlabeni laba bawu2 bayangena bayaphuma ezibhedlela akucaci ngabo. So ke angazi namanje ukuthi njengoba ngimi kulesi simo kubheke iphi kuyaphi. I don't think bafowethu we need to be concerned about ama expiry dates anymore. Into engiyitholile mina bengisebenza ku retail in fact bengafuna ukuveza lokho bengisebenzele ama retail amakhulu kakhulu labantu bakwazi ukushintsha ama code dates ama products ngoba ama products phela kuwona wabo bona banama rights okudayisa lama products abanezi bama products bawenza ngesinye isikhathi bawadeliver ngesinye isikhathi khona into esibiza ngokuthi laphano iFIFO kuthiwa i-first in first out. So laba futhi ba retota i-stock ngathi ba retota i-stock uyaphoqeleka ukuthi i-date uyishintshe lokho yakuthanda ukudla lento imvusela ama-ulcer ame ngeinyawo uphalaza ngisho igazi and labantu mangibatshela ngathi mina ku David Kwabe mangase ukhiphe noma i-compensation isibonelelo ubanike labantu bayikuma specialist wena ugcina ama records ukuze ngilanga mabe nenkinga ukwazi ukuyivikela Shoprite no ngiyawuvuma upholoni wawu wrong but mina ngayithatha initiative ngabayisa kuma specialist labantu bacheckwa labantu ngathola ukuthi labantu ba right. So mabe sebelimala noma sebeshona anikwazi ukuthi inkinga yami. So njengamanje ngithi Shoprite mina uyathanda akathandi is at fault. So ngithi abantu bakithi abamnyama uma ngabe sifuna ukuphepha nezingane zethu bafowethu asiphumeni ezitolo lezi ezinkulu ezinguma local areas ethu. Laba bantu uma ngabe zobeka uSpy duze kwethu lo Spy fanele wazi ukuthi uzophatha into engalungile uma ku Shoprite uzophatha into engalungile ngoba same Shoprite uma ngabe ngiyesilungwini uzofica yonke into yakho iaccurate yonke into yakho ifresh. Imphumela yokuhlola kwesidumbu somntwana kayihambisananga nalezi nsolo. Ngesikhathi iziko lezindaba lixoxisana nalo nawesilisa waveza ukuthi ke njengamanje uqiqa inkantolo ngalo lolu dama kwazise inkampani ekhiqiza lo pholoni imfake enkantolo. Kulandela lezi igameko abohlaka oliqinisekisa ukuvikeleka kwabathengi nabo baqhube imikhankaso okuhlola izitolo ukuqinisekisa ukuthi zidayisa okulungile abathengi futhi zihambisana nayo yonke imigomo kanye nokufundisa kabanzi ngabo abathengi namalungelo abo. Sithola ukuthi izitolo eziningi aziwabeka ama price ezitolo so babuka umuntu emehlweni mase beyasho ukuthi price ithini. Sathola nokuthi badayisela izingane zethu lama chips apakishwayo. Awekho right ngoba ingane ayikwazi ukubona noma umuntu omdala ukuthi lawo ama chips anani phakathi enziwe ingane futhi expire nini. Enye into esitholile ukuthi ababanikeza abantu i-receipts after bethengile. Lokho kwenza kube nzima kumthengi ukuthi uma senenkinga nento ayithengile ayibuyisele esitolo ngoba akakwazi ukuthi abonise ukuthi uyithenge kuleso sitolo. Okunye sithola ukuthi kudayisa ukudla okungekho sesimeni sokuthi kungadayisela abantu. Mangizibonile nje ubonile kwesinye isitolo sibona ikabishi eselonakele ngalendlela kodwa belikhona. Esikwenzile ke kuthathiwe ukudla lokho kuzohamba kuyolahlwa base beyatshelwa futhi abantu laba abanikazi bezitolo ukuthi abayeke ukudayisa ukudla okonakele. Sibe sesivala ke esinye isitolo umphakathi ongakwenza ukuthi ufuna benze show ukuthi mabethenga
ukuthenga basicela islip esikhombisa ukuthi bathenge leso sitolo bephinde beqinisekise futhi ukudla kusesimweni bayazi ukuthi yini ephakathi kulento abayithengayo beqinisekise futhi nokuthi ukudla akonakele lento esayisithi expiry date ngoba abantu bakithi abaningi abayibheki leyo nto so ezinye izinto ekumele beyibheke lezo. Njengoba iningi lalezi izitolo zabo kufika kuleli zisolwa ngokudayisa impahla engalungele ukudliwa ngenxa yokudlulelwa isikhathi kanye nezigameko eziningi lapho kuvundululwe izindawo lapho besikhandela khona iziphuzo kane nokunye okungombombayi. Umnyango wezokuthuthukiswa komnotho esifundazweni uqhuquzela osomabhizinisi emalokishini kanye nasemakhaya ukuba ke kube yibo ababuyela kulezi izitolo bathengise impahla ngokulekelelwa uhulumeni. Kuzoqala uchungechunge lokuthi kubhekwe ama-spaza shop ikakhulukazi la ekutholakala ukuthi asebenza ngaphandle kwemvume adayisa ukudla osekubolile adayisa ukudla okungekho ezingeni. Sithole izikhalazo eziningi ezivela emphakathini ohlukahlukene nala eMlazi njengoba sikhona izikhalazo eziqhamukile la eMlazi. Ungqongqoshe ke uSiboniso Duma ubonga kakhulu ama-inspectors akwi-department asebenzisana nama-inspectors aseThekwini ku-Metro ukuhlanganisa amaphoyisa kukhona futhi ne-Home Affairs okuyiyona ehamba ne-Immigration Unit. Sitholile la nezitolo lezi ama-spaza shop abangenayo imvume yokuba la eSouth Africa. Kuzoqhubeka ke inhlelo zokuthi kusizakale laba abadayisa ngokuyimisela abangayiphula imithetho abala eningizimu neSouth Africa abala kwaZulu-Natal ukuthi bathole uchaso u100,000 osubekwe eceleni ungqongqoshe uSiboniso Duma njengoba sazi ukuthi ke ithala yilona elihamba phambili u20,000 ukuthi bakwazi ukuthi bathenge izinto zokuthi badayise nokuthi ke iMoses Kotane Institute iyona yenze ucwaningo yokubheka ukuthi ngabe yiluphi usizo oludingwa kakhulu ama-spaza shop owners ala elokishini nasey'ndaweni zasemakhaya. Izindabeni ze-1KZNTV kubi kuntombi khona Mvubu eThekwini. Ake sithi ishelele itolo nenebesilo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukela ukuthi nisahleli nathi kwindaba ze-1KZNTV nazo kwizona ezihamba phambili namuhla. Kayikhohlakali owabulawa Nomngani kuxwayiswa bakaMatukuletsheni ngokuzibulala kanti seyinkinga eyokudla okwedlulelwe isikhathi. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Iyane nabakaqamba lankomo zilahlekile zodliwa umdlebo wasoshangano kwamzimba umntwana enethemba lonke nje le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.